While sibhizi nendaba yonyazi kanye nesilo, sizama ukucacisela nokuhlukanisela abantu ama-powers onyazi compared to ama-powers esilo. Besicela ukuthi abasondelene nophakela umthakathi umfokandabandaba ke bamtshela ukuthi izinsizwa zaseGoli ziyakhala ngaye. Zithi uzama ukuzikhova, uzama ukuzikhova ukuzenza imkhovi yakhe. Zithi akasapheli, useyiphele endlebeni. Ulode efuna ukuyifaka kulento yakhe yobunsizwa ntontoni. Zithi insizwa ngeke zenziwe uphakela umthakathi zona insizwa ngoba zizinsizwa before uphakela umthakathi. Futhi zithi ezinye zazo ukuthi aziphaphi kodwa kahle kahle zizinsizwa ngaphezulu kwaphakela umthakathi. Zithi insizwa ngiyibuzela ukuthi uphakela umthakathi ukusiphi isikhundla ukuyiphi iposition eyinsizweni iphelele. Ngoba nokusasikhundlanyana ayenako laphana kwela kubo kwaMandlakazi waphucwa kona wademothwa akaseyena umdidiyeli webutho la kwaMandlakazi. Zithi ke insizwa noma kuthiwa ubeyilo ubesayilo lelo butho la kwaMandlakazi pho zingenaphi zona ngoba azizona ezakwaMandlakazi. Lisho njalo ibandla lithi uphakela umthakathi uze ahambe lilawula yonke indawo nje. Zingenaphi insizwa ekungezona ezakwaMandlakazi uma uphakela umthakathi ewumdidiyeli webutho la kwaMandlakazi. Zithi insizwa zingenaphi pho zona lapho. Uma ngabe uphakela umthakathi ezibiza ngomholi, zithi insizwa zifuna ukwazi ukuthi umholi sibizwa ngani isikhundla sakhe ngoba phela sonke isikhundla sokuhola sinegama sinetitle. Umbuzo uthi uze ube yileader nje uzibize ngomholi ezinsizweni. Sibizwa ngani esakhe isikhundla ngoba awuyena umdidiyeli wezinsizwa zikaZulu isizwe sonke. Awuyena futhi induna yezinsizwa. Futhi awulona ngisho isekela lomdidiyeli noma lenduna yezinsizwa uZulu wonke ehlangene. Zithi insizwa ngoba ukhona umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Zikhona induna zezinsizwa igodi ngegodi, indawo ngeindawo. Ukhona uPrime Minister undunankulu okuyena owengamele izinduna zezinsizwa kanye nabadidiyeli bamabutho. Akhona amakhosi ekuyiwona aphethe zonke izakhamizi zakwaZulu. Zithi ke insizwa ngiyibuzela ukuthi wena mfokandabandaba sithini isikhundla sakho kuzo zonke lezi ikhundla zabaholi ezibalekayo kwaZulu. Kuthiwa wena sithini esakhe isikhundla nanokuthi wasinika ubani nini kuphi ngoba isikhundla owawukade uthi unaso kwaMandlakazi wademothwa kuso wasuswa ekubeni umdidiyeli webutho kwaMandlakazi. EGoli ke insizwa zithi ziyakhathala manje uwena. Zithi usuyisimbela mbela usuliphele endlebeni. Sizwileke ukuthi uplane nokuyibribe insizwa zaseGoli uyithembise ukuthi uzocaphuna laphana emgodlagodleni wakho owakhelwe uRamaphosa ebese uthengela insizwa inkomo uyihlabise. Sikuzwile lokho ukuthi uplane ukuhlabisa insizwa uyibribe ngenyama yeinkomo oyithenge ngemali oyicaphunela phana emasendeni kaRamaphosa. Zithi ke insizwa mfokandabandaba insizwa zona zihlangene nokuxosha ama-illegal foreigners
nokuqeda ubugebengu zilekelela uhulumeni eSouth Africa azihlangene ngeagenda yakho oyibiza ngokuthi wena manje umholi weyinsizwa. Zithi insizwa azikwazi wena ukuthi uzihola ngasiphi isikhundla futhi uzihola nje uzibhekisaphi. Ngoba insizwa mayihola amabutho induna mayihola insizwa nabadidiyeli behola amabutho basuke bewabhekise emakhosini, amakhosi ewabhekise esilweni. Zithi azikwazi wena insizwa ebuholini beyinsizwa. Kodwa ziyakuhlonipha ngoba phela ungenye yeyinsizwa ebuthweni, kodwa azikwazi wena njengomholi. Zithi insizwa zikwazi njengensizwa enye. Bengithi nje angidlulise lo myalezo kuwe mfoka Ndabandaba ukuthi engathi insizwa usuthanda ukuzima la. Engathi usuthanda ukuzima la nalento yokuthi uyithembisa igoli lonke insizwa koKatlehong ukuthi wena uzoyihlabisa, uyithengela inyama, uyithengela inkomo, uyihlabise ngenhloso yokuyijoyinisa kulento yakho oyibiza ngobunsizwa ntontoni, ukuze insizwa zizwe ngawe, zibe imkhovu yakho, zibe zincela mthondo zakho. Zithi insizwa ziyakhathala ilonto, aziyinge lonto yakho. Kusho ibandla leli engikwaziyo mina ukuxhumana nalo. Alisho lonke ibandla ngoba angikwazi ukuxhumana nalo lonke, kodwa leli engikwaziyo ukuxhumana nalo ibandla liyakhala ngawe mfoka Ndabandaba. Angazi-ke mfowethu, awuyibheke leyo ndaba leyo, awuyibheke leyo nto leyo mfoka Ndabandaba, ukuthi lezi insizwa osuplana ukuyikhova wena uthi uzoyihlabisa neinkomo ngoba ufuna zibe ngaphansi kwakho, zijoyine lento yakho yobunsizwa nobunsizwa esingayazi nayo ukuthi isho ukuthini futhi ibhekephi. Ngoba phela wena asikuboni uyinsizwa eyazi ngobunsizwa nje bonke kuphelele, asikuboni wazi ngobunsizwa, sikubona nje uyinsizwa eziphaphelayo nje ehlezi iqimbile iziphaphela izwe lonke. Okunye kuhle okwenzayo, okunye kuyayibhedela nje, uyabo. Okunye okukhulumayo kuhle, okuningi okukhulumayo okunye kuyayibhedela nje. Sikubona nje uyinsizwa enjalo nje, enokubheda nobuhle futhi njengezinsizwa zonke. So insizwa-ke zithi ziyakhathala nguwe mfoka Ndabandaba, engathi sewuzima la kakhulu. Zithi usuyisimbelambela, usuyiphele endlebeni phecelezi, usuyisicefe ezinsizweni. Umbandane weSouth Africa yazi ngaze ngaphoxeka umoya wami ngendlela ophoxeke ngayo uphansi. Yabona makuthiwa umoya uphansi njengentengo yerandi maqhathaniswa nedola, noma maqhathaniswa uphansi, umoya wami uphansi ngendlela igama lika Phakelo Mthakathi elidicizelwe ngayo phansi. And ngiyamsola umholi welakho, ngiyamsola kakhulu ngokuvuma ukumisledwa, ngiyamsola kakhulu ngokuvumela intukuthelo, ngoba mengiyibuka lento lo umholi welakho uvumele intukuthelo efakiwe kuyena, wasetshenziswa, enikezwa a wrong information. Umholi welakho ngamlalela kahle mina, indlebe zami ziyezwa, wathi uPhakelo Mthakathi makaphenduka le mali abayithathile eyani. And waphinde wathi kuamanye futhi ama-podcast unabo ufakazi ukuthi uPhakelo Mthakathi wayithatha imali, ngoba kukhona ukuthi uPhakelo Mthakathi wafika lapha efaka ibheshu waphuma egqoka ibheshu engaphethe imali. Uthi i-meeting leyo waya kuyona imali seyivele seyithathiwe, waphuma lapha imali seyivele ingakubona kulelo meeting leyo. Uthi unayo iproof. Uma ngabe se-interrogate wasefakwa kwi-group chat noma ku-live chat lapha ulokhu njani uKing Bhaka useyishintsha inkulumo uMancinza makabe sethi uBhaka eveza iproof, ngoba uBhaka ukhuluma ngama-proof lapha. And uMancinza useyishintsha inkulumo usethi mina ngishongo ukuthi uPhakelo Mthakathi kuphela ngaba abana benongizwa. Ngikhumbula mina egama langizwa mawukhona iclip enoMancinza ekhuluma khona ngongizwe emchunu ukuthi makuphendule ngongizwe emchunu mayelana nemali ukuthi kwakuyiyani. Hayi bafethu, cha ngicela ngingisendele lo clip leyo because umoya wami mina ubhlungu. Lento guys ayigcini nje ngokusiza mina yabona
isiza abantu abaningi kuzoncipha ubugebengu, iy'ngane zethu zizokwazi ukusebenza. Lento abayenzayo inkulu ngale ndlela eyisimangaliso njengoba inyakazisa wonke ama-investors lawa bebenefitha ngalabantu bangaphandle. Asitsho siyabazonda abantu bangaphandle, kodwa akukwazi ukuthi senziwe kanje ezweni lethu benamazwe abo. Understand lento leyo. So lento ihambe kutshela ukuthi phezu kwayo yonke lento le umuntu omisleadiwe la umfokaZondi Mancinza, and kubhlungu uMancinza afanele abuye azoxolisa ku-nation ngokuthi enze lento ayenzile, ngoba awukwazi ukufaka igama lomuntu. Yabona manje uBhaka semkhipha uphakela ethi uphakela loyo meeting ayiqeda ngisho 10 minutes waphakela yena yakadayisa umzabalazo maqeda i-meeting yama base laba ke manje ebebembizela ku meeting. Uma ngabe sekuvela ukuthi leya meeting ayibanga impumelelo, shuthi kunemali eyayilinganiselwa ku 15 million mangabe ekuvela lapha ukuthi eyayizokhishwa. Lo 15 million ozokhishwa shuthi babezohlukanisana laba abamakhanda noma ekuthiwa bayizikhulu eziphezulu, shuthi zihlukanisana ngama 3 million. Abanye bafika lento le ibuhlungu ngendlela esimanga, ngoba noma ngakuthiwa nathi besingekho phambili lapho kulo mamashi lawo, kodwa besiyesekela lento thina kakhulu, and kwaba buhlungu ukuze ukuthi awulana sithi siyabasekela kanti futhi babuye futhi badlale ngemizwa yethu. Kodwa mase sithola ukuthi angathi sifunzwa inzondo engekho, ngoba kunabantu abacasukela ukuthi besebenethemba lokuthi bazothola ama-million. Lo wayivala yonke lento le manje akuyena kuphela obonakala eyindlondo, and manje ngiyabuka mina kwampilo yakhe ke manje isengcupheni. And kunabantu abasetshenziswayo cause manje uyabona manje njengoba uphakela senziwa isitha sengathi manje uyisitha samancinza, uzoshwa yila abangani bakhe ke manje uphakela bahamba naye abangawutholanga lo kunjani le mali le, bese kuba ngathi manje impi phakathi kwaphakela noJesinta, bese kuba yilo Mancinza okuvele wakhipha indaba zokuthi uphakela uthola imali. Angithi ayibona lento le ayibafethu cha ibuhlungu lento. Kufanele nje uMancinza ahamba nje ayenze i-briefing axolisele ukuthi ukhuluma into engena proof nayo, ngoba imxakile mase ekhuluma noBhaka lapha ku TikTok, imxakile mase ekhuluma noBhaka bese uBhaka uveza iproof, and le proof iyamkhipha uphakela ngokuBhaka. And uMancinza uthi yena akasakuvezi uMancinza ukuthi unawo ama-informers akhe ngaphakathi, lento eshiwo uBhaka iyamanga, uhlulekile ukuphika lokho uMancinza. And lento ingenza ngizibuza ukuthi kanti uMancinza le information uyithole uMancinza akasitshele le informa yakhe, ngoba obvious une informa yakhe emtshelile akayiveze le informa yakhe, ngoba iyo le ofanele sidile nayo thina.